I'm so strict for this. I don't even take paid bribes because I don't know who to ban lo ongibhalithile. So iphoyisa mali ngimisa liyaxolisa. Mangaba sizwana ngokuxolisa alingibhalithile lami ngizobhala incwadi ngikhalela ithikithi ngichaza ukuthi ngangimncwabeni kwenze njani bazolehlisa ithikithi ngizoze ngi-afford. But angikwazi ukunikeza umuntu osemgaqweni u50 rand. Because angazi ukuthi lo muntu impilo ingangihlanganisa kuphi naye ehleli nemile. Achayi bani bangathi siyafana naye. Lo baba lo wamnikeza 200 rand. Nami manje uJesu uyasindisa. Yonke into engiyenza namhlanje ngicalculate namhlanje ikusasa lama ngazi lizombeka kuphi la. Angikwazi ukuthenga amasondo bathi no amasondo 8000 masingakunika wonke nge3000 sona ithi kancane sofana sobhala le mali mara wena khokha le mali and then leyifa angikwazi ukuphila leyo mpilo le ngoba angazi ukuthi impilo kusasa izangibeka kuphi nomfowabo kalo ashonile ngifika mina ngizoduduza ekhaya kubo angibodi lo mjito wamatayera basho. I need to be strict in how I treat myself. Ngoba angiyiphileli mina, ngiphileli eagles on fire le engikhonza kuyo.